Incwadi Inhlansi Yothando kweyethulelwa uSipho Esihle noNtlezulu. Isigcawu seshumi nesikhombisa. Kuyoshaya ihora lesishagalolunye ebusuku. Kwase kuphithizela lapha egcekeni kaMlotshwe njengoba namhlanje kwakuwusuku loMvalelo. Lolu-ke usuku olwandulela umcimbi ngakusasa. Base bekuphithizela lapha egcekeni okungabafanyana abancane okwakuyikho okwakuthethwa njengabanikazi bomcimbi njengoba kuwumhlonyane nje. Kuzothi ekuhambeni kwesikhathi kungene lapha ngaphakathi endlini kugqatshulwe umgonqo bese beyasina namantombazane kuze kuthathiswe ukusa. Nalapha-ke esibayeni ayilokhu eshunqe njalo amabhodwe njengoba kwakuphekwa inyama yangaphakathi okuyiyo-ke ezodliwa lapha mangabe sekuvalelwe. Ukube umemulo noma umkhehlo bebezobe beyitika ngebele. Kodwa-ke akuhlatshiwe inkomo njengoba umhlonyane wenziwa ngembuzi nje. Nalapha-ke emakhishini kwakusaqhutshekwa kuqotswa kulungiselela wona umcimbi. Okwakuyindida nje ilokhu ukuthi umama wakuleli khaya akekho, akaziwa ukuba uyephi. Babelokhu bembabaze njalo-ke ngokuvela asuke ahambe. Babe nemibono eyehlukahlukene-ke abanye. Kodwa-ke kwakungasenani, wayekhona uMaNkosi okuwumama wayo lengane ehlonyanayo lapha. Ngaphakathi endlini sasilokho sikhale njalo isigubhu iy'ntombi zisina. Kwakwenzelwa nanokuthi lezi ey'hlala esilungwini ey'ngazi lutho ngomcimbi nangengoma nazo zingasaleli ngaphandle. Zayilokhu wafaka njalo-ke amaculo, zikhiphe iculo zifake elinye. Ngasekugcineni-ke sivule-ke isivalo sinelizwi ey'fihla emva komgonqo okuzothi-ke uma bengena laba abafanyana bewugqashule umgonqo bese-ke kusho ukuqala koMvalelo. Nebala-ke kuke kwawumdonsiswano phakathi kwamantombazane nawo engafuni ukuba kugqatshulwe umgonqo. Ngasekugcineni-ke bawugqashule umgonqo abafana laba. Baqale-ke beyibhikqa ingoma. Bebethanda kuyiqala ingoma ngale nkathi kungena abafana abadala ababephethe ugqoko. Abanye-ke bona babephethe ikesi kulisiko. Yize kuwumcimbi wey'ngane ey'ncane okungavumelekile ukuba yiphuze utshwala. Kepha-ke lezi ey'senyameni kusuke kukhona nabasemoyeni okungamakhehla nezalukazi zakuleli khaya ey'suke nazo zethamele lapha endlini. Yingakho-ke isiko kufanele lime njengesiko. Bungeniswe notshwala besintu, kuqotshwe-ke inyama kudliwe. Kuthi lapha sekudliwe-ke bese iyaqhubeka ingoma. Zibhiqe-ke iy'nsizwa zimane zenza noqhudeqhude okuwumncweka okumnandi lapha emcimbini ukuba iy'nsizwa zingcweke ngengoma. Nebala-ke zisine kwaze kwathathiswa ukusa. Sekuyogamanxa ihora lesithathu ekuseni. Bephuma abafana laba beshiya amantombazane ayeselungiselela ukuhamba aye ezibukweni. Okwakuyilapho-ke ayezothi uma ebuya khona bese ehlala esihlahleni engabe esangena ngaphakathi ekhaya. Azogezela khona-ke mangabe sekufanele avunule. Azoqalwa nje alethelwe khona itiye. Nebala-ke ziphume sezilicula iculo lazo. Omanye wimbube, omaye ubaba yisiyoni. Bahambe njalo-ke ngendlela belibangise emfuleni okuyilapho kusinelizwi ofike washaya khona izibuko egeza kuqala kunezinye iy'ntombi. Nezinye-ke iy'ntombi ziwathela amanzi emzimbeni. Zisuke-ke sey'buyela emuva zisacula belu. Zifike esihlahleni sey'bekelwe-ke iy'ngubo zokulala namacansi zendlale zilale. Nozi awuvuke. UNoma enyakazisa uNozibusiso. Yini mngani? Hhayi wena awuvuke. Usulayele ngempela kangaka phela fanele ungiphelezele. Siyaphi konje? Hayibo, angithi nje fanele ngiyokwenza lento kaVutha. Mngani wami ngiphithe ngikhohliwe asambeni-ke. Evuka uNozibusiso eqonde kuwodilobhu afika uvule akhiphe igawuni yakhe ayigqoke afake nophaqa bakhe. Sohamba ngemoto yakho kulungile. UNoma okubonakalayo nje ukuba cha ngathi akaze ayihlanganise iy'nkophe. Hhayi kulungile-ke.
edlula lapha ekhishini, edlula lapha egumbini lokupheka, athathe ibhakede eliwu-5 litha, athi ehlanganisele kulo umuthi. Baphume-ke sebeyongena emotweni, afike alibeke kahle leli bhakede njengoba linesivalo salo. Ngaphezulu abeke okunye okusaboshiwe okuyisishuqulu, shushu uzokusebenzisa khona le emfuleni. Abuyele endlini afike athathe ummese omusha sha awuthengile, abuye nawo awubheke. Angene lapha esicabheni somshayeli ayisuse imoto. Ihambe njalo-ke imoto baze kwaba bayafika emfuleni. Ehle ethathe lezi zinto zakhe aqonde ngapha ngenhla nawo umfula. Afika alivule ibhakede leli, acubhoze ummese wakhe ememeza, "Sinelizwi, sinelizwi." Aphenduke abuke inyakatho, aphinde achithe, aphinde acobhoze futhi aphinde akhombe. Athi angaqeda ukwenza lokho, athathe isishuqulu lesi esiqaqa, ekhipha into eqinile engathi luphonjwana, eyishaya ezase ukunyakaza kancane. Selishintshile-ke izwi lakhe manje, usungaphiki ukuba yizwi likanoma olaziyo. Nkosi yami, umngani wami, waze wagqilazeka Nkosi le moya emsebenzisayo. Yeheni bo, kodwa ukuthini nje lokhu? Hhayi angikwazi phela okunjena mina. UNozi eyicabangele ehleli emotweni, aqeda unoma ukwenza lokho, athathe ummese lona awuhlabe lapha phansi, egijima aze ayongena emotweni okuyilapho-ke ayibhule khona, sebebuyela emuva. Heyi bo, yazi akufanele phela uMondli akhohlwe bakwethu. UMamsi edonsa ucingo lwakhe eshayela uMondli. Hey Mamsi girl, hey Mondli, yazi ngikhathele, ngibuye emsebenzini ngehora lesibili. Manje-ke ngifuna ukukukhumbuza ukuthi ungakhohlwa njalo leya nto, ungakhathazeki, sengikwenzile namhlanje nje lizoduma. Yabona nje uZondo uhleli phe kwey'mali ey'nkulu, kungavele kuphele zonke iy'nkinga zethu Mondli. Hawu Mamsi ungakhathazeki, konke nje kuzoqonda. Hhayi kulungile-ke, sengiyobona ngawe, ake ngiqhubeke ngilale. Hhayi kulungile-ke. Alivala ucingo, athule uThembeka njengoba naye ubeyingxenye yale nkulumo. Kazi yini-ke esizokwehlela ubaba wakhe ebuhlungu? Yazi-ke ingiphatha kabi yonke le nto. Yazi umama kuyafana ngisho ngingamncenga, ngeke aze avume kodwa ukuthi ubaba amxolele alisule icala. Kodwa-ke kulungile, ngizoyilwa impi yakho Mthiyane, ngizoyilwa impi yakho Sokhulu. Siyohamba sobabili kuze kube siyanqoba. Lapho uyobe ukhona nami ngizobe nginawe. Hawu, wesithuthukile kunompilo ekumemeza udade wabo njengoba sekusile kodwa besahleli ngutsheni. Yazi swami, hey bo, yazi ngiphupha ugogo Mangema ethi kudingeka ukuthi ngiyokhonza ebandleni lamaNazaretha. Hawu bakithi ungemazana, waze wajabula. Hey bo, uyazi ukuthi lapha ubengahleki, ubengathi nsi, ububona nje ukuba lento ayishoyo uqinisile. Futhi-ke nje ngeke ngize ngisho nanokuthi inyongo leyana, leliya phupho beliqinisile. Yabo nje ngesonto elizayo ngicabanga ukuhamba ngiye ethempelini. Cabanga-ke mina sengiyiNazaretha, behleke. Kuyogamanxa ihora lesikhombisa ekuseni. Bese beqalile-ke ukulethela iy'ntombi itiye lapha esihlahleni. Nabantu bebelokhu betheleke njalo lapha kaMlotshwa njengoba namhlanje kungelamanqamu, usuku lwawo belumcimbi okade ulungiselelwa isonto lonke. Ziqaleke iy'ntombi zidle, zithi ngaqeda ukudla ziqhubeke ziyilalele ngale nkathi ezinye zelukene emakhanda. Zayikhathele kakhulu, akudlali phela ukungalali ubusuku bonke, nisina nishaye izandla, nibuye nimemeze. Ezinye zazishelwe nawo mazwi. Yazi ngizizwa ngikhathele. Hawu kanjani manje akuvumi lutho, yezwa ngikhathele umzimba wami nje engathi ngavele ngilale. Hayi bo, Sinelizwi kahle wena. Kwakhuzu akhona owayehleli lapha eduze kwakhe. Sihambile-ke isikhathi.
ziqale iy'ntombi manje zigeze njengoba isikhathi sokuya esigcawini sesisondele. Ziqede ukugeza, zigcobe, ziqale y'vunule. NomaNkosi naye wayephakathi kwabo abantu abeze lapha ukuzovunulisa iy'ntombi. Wayeyimisele ngokuba yena avunulise umgunqi njengoba ekholelwa ukuba uzokwazi ukumlungisa kahle imvunulo. Aqale-ke ayivunulise indodakazi yakhe. Hawu Sne, wacimeza manje ngikugqokisa. Mama mina angazi kwenzakalani. Ngikhathele engathi ngavele ngilala. Yeyi usubheda wena, usubheda. Usuqala izinto zakho-ke zomsangano. Shaya ngempela-ke mina. Mama, eyi, angithi ufuna idakamizwa Sne. Mama angifuni zona. Wesne. Ngafuna umuntu ikhanda lami ngitshele. Ungafuni nje. Ungamphoxi nje usenzo Sne. Ukwenzela into ngomoya omuhle. Wena usuqala imisangano yakho-ke. Mama mina, eyi wena, chipha izinyembezi ukushaya ngempela. uMbali eyisabisa ingane asule inyembezi ngokukhulu ukushesha. Baqeda ukugqoka abanye abantwana benyuke-ke sebeya enhla kwesibaya okwakuyilapho-ke bezosinela khona njengoba isigcawu somhlonyane sisesibayeni noma enhla kwesibaya. Nebala-ke beqale iculo lokuqala belisinele baze baliqede. Sebeqalile ukumchoma uSinelizwi imali. Hayi bo, kwenzenjani? Omunye umama edonsa amehlo ey'hlwele njengoba esebona isiketi sikaSinelizwi asibhinqile sivutha. Beqale nabanye bexakeka ukuba kwenzenjani. Ney'ngane lezi ezimsinisayo zibone ukuthi cha akuhambi kahle, zihlakazeke zimshiye yedwa lapho uSinelizwi eyiginqa phansi. Okwakuyindida kakhulu wayingasho emzimbeni kodwa impahla ayigqokile yayisha. Wozani namanzi ngizocisha ingane uNkulunkulu wami. Bekuzwe lokho abanye beye sebelakanyana emanzini, omunye nomunye ethatha lawo manzi bebuye bemthele. Ukunokuba umlilo unothe buvele ubhebhetheke kakhulu. Sisha isiketi lesi size siphele. Kuqale manje kusha isikhindi sakhe sangaphansi asigqokile. Useyakhala-ke manje umntwana. Bemthele ngamanzi ngenhlanhla kucishe. Agijima uMaNkosi engena lapha endlini. Sebephumile nabebelapha endlini bepheka. Abanye sebeyoy'bonela ngawabo amehlo lesi sakhe esenzekayo lapha ekhaya. Adlula uMbali eqonde egumbini likaSenzo. Afike athatha ijakhethi likaSenzo enzela ukugqokisa indodakazi yakhe ehleli phansi ekhalayo. Abuye uMbali ayibeke emahlombe kaSinelizwi ijakhethi lena ambambe ngesandla. Bebesathi bayongena endlini ngale nkathi ijakhethi lena nayo iqala ivutha. Hawu kodwa Jehova konakelephi emzini kaMlotshwa. Nazi inkinga zenkulunkulu wami. Kwakhuza omunye umama naye emile ebambelele lapha edanda. Engathi inkulu-ke le ndaba. Nalapho futhi kuphinde kwacishwa ijakhethi ebisho ubuhanguhangu ingavumi ukucisha. Ngasekugcineni uMbali ayibambe indodakazi yakhe sebekhala bobabili. Sebeyakhala-ke manje abantu abaningi abalapha egcekeni njengoba kungasaqondakali ngempela ukuba ngabe yini lena eyenzakalayo. Kusejele ey'tokisini. Babehleli ngamaqoqo. Kusukela kulaba benombolo kuze kufike kulaba abangekho embuthweni wenombolo. Wawubona ngey'nhlangothi ukuba laba bayiliphi iqoqo. uZondo kanye nalaba ababizwa ngomntakababa bona babey'hlalele bodwa ngasemnyango. Kwakuthulekile phakathi kwabo njengoba iningi labo besanda kuboshwa. Uba nobani wayesaqhathula usizi lwakhe kwazise kukhona nalaba abaqanjelwe amanga. Hhayi impilo iyajika. Ngangingayitshela ukuba ngolunye usuku ngiyoke ngilale ey'tokisini. Kusukuma igunya lapha emsamo lize kancane lize lifike komunye umfo ohleli ngapha ngasekugcineni kalayini. Kuyacaca nje shuthi-ke lona osanda kuqembuka angene kuyo inombolo lena. Lifike limhlebele okuthile igunya. Qede limnikeze okuthile lapha esandleni salo.
likhombe ngamehlo uzondo, kade libuyele emsamo. Ize kancane lensizwa kwayona ishaywa yuvalo. Iyifike ime phambi kwakhe uzondo. Avusa amehlo uzondo njengoba ezwa sengathi khona umuntu omelapha phambi kwakhe. Ngingakusiza insizwa yakithi? Ayibangisaphendula insizwa yakithi leyo, ivele yaphendula ngokumgwaza uzondo. Zimangale ezinye iy'boshwa, ezinye zithuthumele njengoba ziqala ukukubona lokhu. Lezi ey'semandleni zimchome uphaphele gwalagwala, kodwa-ke isikhathi sasingasekho sokumtusa. Bethi ivele ishayiwe insimbi yokubika ukuba sekukhona umuntu olimele. Ojele bangene begcwale sona isitokisi lesi. Nebala bashayelwa basesibhedlela ukuba bengeza nohlaka ukuzolanda uzondo. Bafike-ke abesibhedlela sakhona lapha ngaphakathi bemthatha uzondo, bemfaka lapho ohlakeni, bemphuthumisa esibhedlela. Lokho-ke kwakusho ukuthi kulaba abasele ngemuva kusazoshuba kuzobizwa uphiko lamaphoyisa, lolu olubizwa nge-EST. Lolu-ke uphiko lwamaphoyisa oluvamise ukufika lapha kube nesimo sokugwazana ngaphakathi ey'tokisini noma ngaphakathi-ke nje ey'ndlini zomthetho. Kwazise ayivumelekile ikhali. Bamthatha ojele lona okuwuye-ke owenze lesi sigameko, bephuma naye. Kwakusho ukuba-ke kuye usezoyibonela. Uyazi-ke baye bathi abazi kangcono uyohlangana nomozisi wakho. Uye-ke owayesezohlangana nomozisi wakhe kokwamlambo. Wayeseqedile usebenzile ukudeka itafula esizwe indodana yakhe uNkosenhle, okuyiyo-ke ibipheka isidlo sabo sasemini. Hawu baba, seningeza. uNkosenhle etshela uMlambo kanye noZakhele bebehleli lapha egumbini lokuphumula beyixoxela. Hawu malume, hheyi, unyaka uqalile malume, izinto zinzima. Kodwa-ke njengoba sengisebenza nje akusenzima kakhulu. Mshana, ilokho okufunekayo, ungamkhohlwa udadewethu. Umkhulise kanzima noSibale nishiyile enganinakile. Ngabe ngenze elikhulu iphutha. Beze bezongena lapha egumbini lokupheka, behlale lapha etafuleni. Apha uNkosenhle ukudla ekubeka maqondana nabantu. Asondele usebenzile, efike ehlala lapha eduze kukaZakhele. Hawu mkami, wahlala eduze kamshana ngikhona? Hayi ngiyaxolisa Mlambo. Behleka. Asukuma usebenzile ezohlala ngapha eduze kukamyeni wakhe. Hawu Nkosenhle, kwangathi khona umuntu nje engathi usebenzile eyibamba. Yebo ma, ukhona. Oh okay. Aphume uNkosenhle, shuthi umakoti nabawethu, mhlawumbe usefuna ukusazisa umakoti. Usebenzile ekhulumela phansi. Bonke-ke manje bathi bemagange ngokufisa ukwazi ukuba ngabe uNkosenhle uza nobani. Angene endlini yakhe uNkosenhle, akhumule iy'mpahla lezi ayigqokile, efake iy'mpahla zakhe ezimfanelayo. Afake isikhindi esifushane esasigcina phansi kwezinqa kanye nesikibha esiveza inkaba. Aphume esegqoke ophaqaba abantu besimame. Ubesahamba lapha egcekeni ngale nkathi kukhala ihuthi lapha esangweni. Ehamba azafika avule isango leli. Oh okay, ngiyabonga mshayeli. Kwehla insizwa kuyo le moto ikhokhe. Ubeqashe iy'moto lezi ey'qashwayo phecelezi ama-Uber. Bahambe-ke uNkosenhle nalowo wesilisa. Bangene lapha endlini. Hayi, angiboni-ke kahle. Hayi. uMlambo esukuma eza kuNkosenhle owayesegqoke ngendlela angayiqondi. Ubani wena? Oh baba, ngiyaxolisa bakithi ngingasho, uNtando wakwamchunu olisoka lapha. Emzini kabani? Uyilaba wena? Uyilaba? Awu baba kahle, yayi wena ufuna ukubonana ngempela? Yathi ngane ngizoyibulala. uMlambo elula isandla vele agxavula uNtando, ahayize kakhulu uNkosenhle ekhalisa komuntu wesimame, amdedele uNtando emdudulela ngasemnyango, agxumele uNkosenhle besathi uyaqhasha ngebhadi-ke kungabe kusaqhasheka, imbambe insizwa endala imbhanqa nodonga, qeda imcindezela imncisha umoya lapha emqaleni. Baba kahle
kahle ehlaza yothi voshosho phansi, asuke ngaso leso sikhathi aqonde egumbini lakhe, abuye esebuya nemvubu ethi lapho eseyophuma uNtando emnyango iqhume lapha ehlombe, aphume esegijima uNtando engazi imiphindo kwesibili. UNkosenhle ethi lapho ethi uyavuka imthole kabili naye aphume esephaphatheka lapha emnyango engazazi nanokubuya kuphi. Yazi lwavele lwamunca usuku, asale emangele uZakhele engakukholwa lokhu akubonayo. Sonke lesi sikhathi ephila nomzala wakhe, kanti umzala wakhe uyilaba. Kodwa-ke indlela akhuliswe ngayo, awukaze uyibone ingane etotoswe kanjena yomfana. Le ngane kwakufanele ihambe iyokhulela emakhaya, mhlawumbe yayingeza ukuyicabanga zonke lezi zinto. UZakhele naye ey'bekela umbono ngenhliziyo. Bemngenise lapha egumbini lokupheka uSinelizwi, bemhlalisa lapha esitulweni esembethe ithawula. Hayi bo, phumani! Kwangimemeza omunye lapha eqala ebona ukuba ithawula leli eligqokwe uSinelizwi kwalona liyasha. Cha, yabona-ke manje sekufanele kwenziwe okuthile nkulunkulu wami. Kwakusho ukaMabaso naye emile lapha ngaphandle ekhalela ingane yomntanakhe, nayo eyayisivele yaphuma iphaphatheka ingagqoke lutho. Abantu bomphakathi ababesasele kwakuyilaba ababethanda indaba. Hhayi, angikwazi konjena. uSenzo egijima naye ezocisha indlu lena esiqalile isha, njengoba ithawula leli uSinelizwi lishiye phakathi livutha, ney'mpahla ey'seceleni zivele zokheleka ngokukhulu ukushesha bese kuphunquka intuthu esivele yagcwala igceke lonke. Hawu, hhayi angikwazi konjena, ithiwane-ke uma ngabe isinjena. Hhayi ithi ngaba nkulu ingabe isazekeka. Senzo, awuthathe ingane nihambe niye kumuntu wesintu. UkaMagubane ongaziwanga ukuba uqhamuke makukuphi, nangu nomlotshwa omdala edonsa uSenzo emazisa khona lokhu ukuba cha, lena-ke ingangokuba kiwe kumuntu wesintu. Awukazi ubone ukuthi kunomcimbi ekhaya bese kuvele kwenzeka into efana nalena. Angene endlini uSenzo kwenye indlu engulawonda bekade ebeke kuso isikhiye semoto yakhe, njengoba kucaca nje ukuba vele nale ndlu ayicimeki. Aphume eseyongena emotweni yakhe, akhumbule ukuba konje ngeke aze ahambe eshiye uMbali kanye naye ukaMabaso nokaMagubane nomlotshwa. Kodwa-ke futhi akufanele behambe bonke njengoba uSinelizwi kungafanele asale yedwa. Ngcono-ke kusale ukaMabaso. Futhi-ke yena uzosala ngobenjani? Bakwethu, kuzokwenziwa njani? uSenzo eyibuza naye engenayo impendulo. Bandla kwethu, sithi-ke sithokoze kakhulu kunina nonke enisibekezelelayo nalapha sesiphuza ukufaka umsebenzi lapha. Kodwa-ke incwadi le Inhlansi Yothando isekhona, isazoqhubeka futhi. Siyacela niyisabalalise kuwona wonke umuntu obonayo ukuthi engayithakasela ithinta impilo yethu njengama-Afrika. Ngiyacela niyilandele. Ngena, usubscribe, ulike, ushare, kanti-ke futhi nokukhomenta kwakho singakuthokozela. Ningakhohlwa ukuthi mina nginithanda ngothando olubomvu ngoba olumhlophe liyangcola. Kazi kuzokwenzakalani? Yeyi, yaze ney'gigaba nansi incwadi. Nkosenhle, hhayi-ke, uyazi wavele weza nenye, kodwa noma hhayi, asihlangane esiqeshini esilandelayo ngokuzayo. Phinde ungiboleke indlebe, mina ngize nendaba.